Abantu lapho ufuna babingelela ngenamba yabo. 08 8. Hayi ungizwa. Athi inamba yabo nje. Engathi angizwa. Hayi yabo nje phezu. Sanibonani noba 43. Engathi angizwa. Good morning. Mina ngilalanga guys. I feel like ngiyadeserve ukuchaza story sami. Sibeke. Ngisuke eGoli izolo. Okay, bengise eGoli izolo, right? Fixing izinto ze company nemoto what. Ngiqale ekseni ukwenza leyo nto leyo. So I drove to Pretoria ekseni. Yabo? Mangisuke ePretoria into yami yazisho ukuthi kumele ngibuye the following week, which means ukuthi I had time ukuthi soqeda umsebenzi losihlangene. Ngayithathi e-John Andres truck lami. Ngathi ngihla ngayo namhlanje. Ehlangalo ngifuna ukutshela ukuthi mhlawumbe ngidrive 7 hours. Ngithi lucky. Just to get lucky. Sengibaya ngesikhathi songena lebhaliso. 7 hours. Yeah. Ngiyabuza bethi into yakade inzima lapha. Bekunzima futhi. So sengathi ngingahlala phansi. Bafana nomugcodo khona umugcodo lapha eSuperrise kanjani. Ngikhuphela kancane. Kumele bawu. Imali kunale.
Thank you.